Khona yethu yavumbezelani kaSolomon khona ngokusecurity king size eshaya isiginqandeni kwathi phela mina into ngiyifaka emoyeni ngamele nayo impande kini shaba yebo ngathi lisubonga ensizweni engasekho unyaka nonyaka zithi icolomzi nawe mfanazi ushuza uvokacira phansi esiphangeni kodwa mina ngathi umqondo inqwaba idilizi notice abanye bayilungisa uvokadlamini phansi ngamajakeni intini uvokadladla phansi emsini uzazi uvokambambo phansi enkani somnandi uvokacumalo phansi esigodini sakulo ndawo ngabe lungu uvokacira phansi esigodini sakulo ndawo makhoshi uvokambhele phansi esigodini sakulo ndawo asithandile uvokakajingi phansi emanteleni ubulethu uvokakaNzingi phansi etsikeni usikevana uvokakagazela phansi evuka uzenzela usparks uvokakambhele phansi evuka uzenzela uzazi uvokambambo phansi lenkani Vilano uvokakazulu phansi efrayeni umjovu uTaledikazi uvokakazimande phansi esigodini sakulo ndawo Alex uvokakambhele phansi esigodini sakulo ndawo bese ngivala ngentondolo uvokanzimande phansi esigodini sakulo ndawo hayi bafowethu angabizeki into obizeka nakunyawozana ingisize bafana bakithi manifika leko lakithi nibatshela ukuthi ngithenge angifikanga ngigalelekile kulo nyaka ngizoya ngibona ukuthi ngifanele phansi awuyeshe weka